Awubuke naye ngumfana omncane oyibiza ngomzukulu kaShafuza ozakhele udumo ey'nkundleni zokuxhumana. Lo mfana ushaya ingcwenge ka-live ewushaya ngoshuni kaMjikijelo, kanti abathandi bomculo nabalandeli bakaMjikijelo bathe mfana wami sengathi uNkulunkulu engakubusisa thina sesingabalandeli bakho njengamanje. Awuyithokozele nathi ividiyo. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe uphinde ulike. Kudala ngishaya abantu, kudala ngixoba insizwa, izwe lonke lingivumile. Kudala ngishaya abantu, kudala ngixoba insizwa, izwe lonke lingivumile. Cala bonke abantu bayangazi nginkinga mina ngengoma. Bonke abantu bayangazi nginkinga ngengoma. Engani yibo laba bakwethu amabalemu, engani bayangizuma.